intsha ke le umama omdala pho wena usuyehlisa amaphetho mama omdala ofu ibhaqazo wena uyabehlisa wena Ibo hayi ngeke fana hayi sengwayo ngizwe mama ngilalele phela khuluma umuntu lana engalala naye bafo Ibo kunzima nokuthi uzosho ukuthi uba khuluma ngilalele lalele sengwayo woza nazo ijongo ngenza ucansi nomuntu omdala kahle kahle ubani lo muntu omdala ngala ukuthi umuntu omdala lokho ngibangela isicefe isho ukuthi ubani lo muntu omdala ubudlelwane besinabo ayino ukuthi baphela kabi Sibile sikwamukele kwiSelect Africa TV igama lami ngumandla Sibongo Agwala igama lohlelo Let's Fix It namhlanje njengoba wazi ukuthi inhloso ngqangi ukuhlanganisa imindeni eyadukelana nezithandani ezifuna ukuthi zibuyelane njalo njalo igama lohlelo njengoba sengeke ngasho Let's Fix It and today kwi-episode yanamhlanje sinensizwa igama layo linguSandile Zungu ifisa ukuthi ibuyele kusithandwa sayo okungu-surprise Meyiwa ike sisibhalela incwadi esizobe sesikutshela ukuthi biyithini zikhulu ukuyigaxa udabeni namhlanje kodwa sizozwa kuyena igama lami ngumandla once again njengoba sengishilo do not forget to subscribe like the channel as well and share it with your friends. It's proudly sponsored by uMahlabathi Car Rentals. Let's fix it. Sanibona ababukeli emakhaya igama lami ngumSandile Zungu ngibhalele uhlelo namhlanje lungibuze nesithanda sami engasifebela oku-surprise Meyiwa angazi noma uhlelo luzongisiza ngoba ngifakile Siphinde sikwamukele kwiSelect Africa TV kuseyimini uMandla Gwala igama lohlelo Let's Fix It. It is proudly sponsored by uMahlabathi Car Rentals. La kwesokudla sami ngihleli nomfokazi Zungu Sandile Zungu khona into ke wayisho ekuqaleni ukuthi ubhalele ohlelweni ngezizathu sokuthi ufisa ukubuyisana nesithandwa sakho so sizozwa ke namhlanje ukuthi khamba kanjani awuqala ubingelela ababukeli emakhaya ngibingelela ababukeli emakhaya all right so Zungu kahle kahle kwenze njani sireceive letter yakho sayifunda kodwa phela umbukeli ubengekho kade sireceive loyo letter siyifunda mhlawumbe usiphe nje isithombe ukuthi kahle kahle kwenzakalani ikuphi thina ufuna sikulekelele ngako ezigama lohlelo lithi Let's Fix It so namhlanje inhloso ngqangi is to fix something which is broken and wena ufuna sikulekelele so ikuphi ke la ufuna sikulekelele khona Zungu washibili kabi wena bafo lapho ngizoqala khona nje intombi yami ngiyithanda kakhulu into enzakalile la bafo ukuthi kahle angazi ngayiqala yiphi bafo ngingabaza uyasaba ukuyiqala kodwa ke wenzeni Zungu khuluma sizwe bafo into eyenzeka la usho ukuthi kahle isando sami sasingekho phela ngisifuna lapha kubo kwazo so mangifika lapha kubo hayi cha ngiyamfica impela uma wakhe lo mangimfica uma wakhe into eyenzakalayo uma wakhe uyangenzela ukudla cha uyangibingelela ndodana because vele uyangazi uma wakhe bese nivele uma wakhe unazana vele uyazi uma wakhe uthi cha ngithandana nengane yakhe into eyenzakala uma wakhe hayi angenzela ukudla impela akhombisa ukuba naye umama afike ke impela hayi cha nami ngimbingelele angenzeli lapha nalapha nake esho ukuthi hayi cha ingane yakhe isaphumile isathe shwila etolo kodwa izobuya nje after 1 hour because wayisume into ebalekile hayi cha hayi nami ngirelax ngoba vele phela ngijwayele vele ukufika ujwayele vele ukuthi ufike la uyakwazi nomama nje yonke into baba so into eyenzakala umama la ehlale nami kusofa isixoxe ebuze ngento yami yasesikoleni ukuthi khamba kanjani nami cha ngisho ukuthi hayi mayo uvuleleke nje na uxoxe ngoba phela umama ukhombisa ukuphila ufana nomama vele lo muntu mina into eyenzakala lana umama hayi cha athi maseqala ukungibuza nami angibuze lezi zinto lezi nocansi phansi ngibe nongabaza kancane lo mama ufunani kahle lo mama useyangidida ke manje umama angibuza ukuthi kodwa mina nginayo ingane ngithi mama nginayo kanjani ingane ubuwazi kahle ngithandana nengane yakhe ingane yakho amsure vele iyakutshela izinto zonke ngami hayi cha asho umama ukuthi hayi cha into eyenzakala ufana wami nami la mangikubhekile ngibone ngathi kahle ungangijabulisa nje mana wo kusho bani ukuthi angajabulisa umunye kusho umama phela impela uthi angajabulisa wena kanjani wena uyisoka lengane yakhe
Leyo ke ngididayo ke bafu. Awuqhubeke ngizwe Zungu, awuqhubeke ngizwe. So bafu into eyenzakalayo lana umama ke asho ukuthi hayi cha. Ungakhona nokungijabulisa ngane yami sizofihlana. Ngithi mina mama ushondlilani mhlambe mama. Ukujabulisa ndlelani? Ilokho phela nami ngisakubuza ngumama because umama mase yasho kumama ethi hayi cha phela nami ngiyengibathanda abafana abancane. Ukhona nje omunye engaye ngamzama ngalapho phansi. Kanti lo mama should vele. Hawu nangu umama. Unayo lento. Hey yazi. Cha ukuthi bafu kwathi makwenzeka leyanto leyana umqondo nje wavela wahamba nje umqondo wami. Mana ke Zungu ngixolisa ukungena emadevini. Yebo baba. Umama ke wakutshela ukuthi cha ukucela phansi. Uyangicela. Ukucela phansi. Wena ke Zungu ke nyama kayishi kwase kwenzakalani ke naka la ngifuna ukuya khona ngoba ngeyizwe le ndaba yakhe engathi khona la ifuna ukuya khona sekwenzakalani umama mesecela phansi Zungu. Uyangithatha phela umama uthi cha asiye sithi kancane la ekamerweni kancane mfana wami ngoba ngiyabona ukuthi hayi cha uyile nhlobo le enikanayo embhedeni ngithi mina hayi cha mama ngenkulu inhlonipho nje mina ngiyithandela ingane yakho lokho usungicela khona manje Sengaphe kwamandla angeke ngikwazi ukwenza ungonta ngabo mama bangizalayo impela wona mama so lento leyo usungicela wona athi umama khuleka wena Sophie kuzofihlelwa indodakazi yakhe izofihlelwa phela ingane ngiyasho ukuthi mana ke inkabi ke sekucelile lo mama phansi wena kusumama wena uyavuma cha phela nami ngaba nongabaza mhlambe mhlasimpe kwaphela 15 minutes lokhu yale udryisa hayi cha impela umama lokho eyishukashuka ke meyishukashuka umama kwasho phela nawe uyindoda hawu nginemizwa phela nami mfowethu ngiyasho ukuthi hayi cha nangu umama kodwa phela kwenza into eyenzakala bafu ngiyayisola nangayo ngiyakuzwa isola Zungu wayishukashuka umama phela nawe uyindoda zavuka into ezivukayo ebiningizimu Afrika vote wavote wayiwokhethweni cha wayiwokhethweni Zungu bafu kwayiwa baba okhethweni umama wasaye emakamelweni afike wawushaya X lapha wafaka ku-ballot box saba nokuyibiza lento bafu because indlela enziya ngakhona because yenze kanje 40 minutes ha fast bafu because fast 40 minutes fast yenze kanje hawu 40 minutes mncane kabi phela bafu mina imake ngalesikhathi kwenzeka lento ingane yakhe ayikakabuyi la bikade khona ingane yakhe because washo athi uyithume iyothenga izinto ezibalekile kuzothatha isikhathi nokuthi ibuye right ke Zungu usungenile ku-election room wayifica i-ballot paper wavota wawushaya X wavota sekuvotiwe ke sekuqediwe ukuvotwa ke manje emva kobe sekuvotiwe ke sekwenzakalani maqedo lapho into ayenzayo umama uthatha ifoni yakhe wangitransfer imali ekhadini lami wathi wakunika thiwa yini ingqiba masonto thiwa yini imvala mlomo wakunika imvala mlomo ukuthi phela nami ngingayitsheli ingane yakhe hayidike nyama kayishi umama somshayini sengimshayini somshayile umama awusho njani wemnandi bafu nginamahloni cha kwakumnandi yini hayi yena wayemnandi phela umama akodwa kuyashayeka ngaleyo ndlela le between okay ayikafiki vele ingane ngithi le oze kuyona ake sihlebe nje amadoda between yena umama nengane yakhe kubani umnandi kakhulu ungathiwa nje ushawa yedwa nje unomphela hayi bafu kubani umnandi kakhulu ayingane imnandi phela lapha ngase ngenzela ukuthi nje nami ngavukwa imizwa ngaleso sikhathi leso kodwa ingane iyona eshayeka kahle hayi ingane imnandi umama kuyakhomba mileage isiphezulu hayi lead isiphezulu hayi usemdala na ngase nami phela senzela ngiyakuzwa nyama kayishi no mfowethu isicelo sakho sizwakela futhi sibonge nje ukuthi nababukeli bakhaya ubanikeza isithombe ukuthi kahle kahle kwenzakalani indaba ke manje ithi usisi ukhona la ngaphandle kodwa akazi ukuthi kwenzakalani ngoba nathi asifunanga ukudisclose into eziningi yena mhlawumbe bengazabaleka simcelile ngithi ezohlelweni wavumela phezulu ke so ke kukuwena ke ndoda amadoda ukuthi kusukela manje kwenza njani kuhamba kanjani mbukeli weSelect Africa TV once again uhleli let's fix it
Igama lami nguMandla. Don't forget to subscribe, like, as well as share the channel. It's on YouTube and it's proudly sponsored by Mahlabathi Car Rentals. Njengamanje susuka la siyobiza usisi. Bese kuba ke nangu ke unyama kayishi isha ngababhebhezeli. Uzobe seyitshela ke lengane ukuthi kwenzakalani. Izovuma noma izophika. Hayi mina yazi. Hlala nathi nasihlale nawe. Let's fix it. Kwamukele kwi Select Africa TV. Igama lami nguMandla Isibongo Wagwala. Uhlelo is proudly sponsored by Mahlabathi Car Rentals. Kanti ke igama lohlelo Let's Fix It. So kanjalo ngishilo ukuthi usisi ukhona use backstage. Sizombiza bese sikhuluma naye. Ufikile ke usisi. Sawubona sisi. Yebo njani? Ngikhona sisi. Ake ngibhenga kuwena. Igama nesibongo ba? Igama lami nguSurprise wakaMeyiwa. Surprise wameyiwe. Yebo. Right. Uyazibizeni la? Cha ngazi nje ngivele ngabizwa nami ngabona ithuba ngathi ngihambe. Hey, awazibizeni la? Yeah ngazi. Okay. On my right khona ubhuti wazungu. Uyamazi? Yeah ngiyamazi. Umazela lapho ubhuti wazungu. Sayathandana phambilini. Mhlawumbe isikhathi singanani nje nani sithandana naye uzungu. Akuyisikhathi eside esibhedayo nje futhi. Okay. So during that time nithandana ukhona yini lana nibweni twistane khona? Cha kaningi kabi uyazi naye. Naye uyazi uthuli nje uyazi. Okay. Ngale ukumosha isikhathi nyama kayishi. Nangu sisi khwela phi kwakhe. Ngizwe ukuthi kahle kahle hamba kanjani. Angeke ngizwe namhlanje. Hayi. Sawubona. Yeah. Ngiyaphila. Mama into enzakalayo ngikubizele yona kahle kahle phakathi kwalolu hlelo. Uzoconfess, uzokhonyuluka kahle. Kunyulukani. Into enzakala phambilini. Ukuthi kahle hle ngakuchithela manje. Ngiyakuvuma lokho. Namantombazana amangaki. Yindaba ungacacisi ngalokho. Umuntu oyedwa. Musu uqaba manga uyazazi wena. Baningi ngabamba. Yakumbuza ngakutshela ukuthi mina ngizokubamba. Wathini wena? Hayi, abangani bami okhazini bakho ngakubamba ngathi ngizokubamba ngibamba. Shuthi sekuyicala kahle hle ukuthi mangikhuluma nomunye umuntu wesimame ngizakuha. Sekuyicala elikhulu kumele kuyele enkantolo. Angizange ngisho njalo. Kodwa uhathi obova ufakela nomba. Uyakwazi nawe lokho. Ungangenzi isilima sona ingane. Sibadala masibangaka. Yazi into enzakala bafula lo muntu each and every time if ngibhizinisi phone yami usezolokho ethethisa ke. Na wena inkinga yakho ukuthi behleli ndawonye ifoni yakho ihlezi ibheke phansi. Mase ufaka leli bhanoyi angilazi ibhanoyi lani webhuti. Kodwa ufaka ibhanoyi khona le bhanoyi lesifonini yakhe. Alifaka. Uyakho nebhanoyi. Yazi bafu ungazi ukuthi yakhe mhlambe ngaye ngayithinta ke mhlambe ngibe Ayinazi imfihlo ifoni yami ngisho ngingakunika koyimanje uyithathe. Ubeqolo ngazitholela ukuthi yakho so angazi ukuthi yini enzakala. Lokho ingakho uthi wena nje. Manje usulokhu uyikhuluma la ngikubizelanga nemina la kumele akhulume. Ukuthi kahle hle imini onephutha ngiyabona. Yazi ungijwayela kabi ke wena ke. Yebo leyo nto leyo. Okay. No, akezwakala nyama kayishi unephutha. Yebo. Ileli nalo. Ufuna ukuzwa somewhere lapho. Ilelebi la ikhona. Awivuze nyama kayishi lenyamazane. Sizwe ukuthi kahle kahle kamba kanjani. Ngoba phela usisi dadwethu lo simbizile. Usefikile. Ngizongibizela amanyala kule show. Mana moya. Ngibongonyuluka ke bafu. Uzobuka abantu manje. Ngitshela yona, awumtsheleke nangisile lapha mkwakho. Bathi bazongibuka ke manje. Wena uzongiletha la uzongilethela amanyala. Into enzakala la njengoba umama ngimlizile. Ungibizi ngomama, nginegama. Uyisithando sakho. Angisenzithanda sakho. Ungibizi ngalo masimba. Ke lalela. Into enza buka nje manje wangithuka umbukanisa. Hayibo. Into enzakala la angimchithelanga vele nomuntu oyedwa. Babale bonke. Abanye vele ngangihlukana nabo phansi. Hayi. Nawo ubona. Ngoba kusho mina. Ufike njengoba usho nje. Ngiyeke umuntu. Wena ungafika kulendela izifo la ngaphandle. Uzolala nezinto ezingazi azamaye amantombazana ayilala nawo. Hayibo. Yazi izifo. Ngaya ekliniki. Unesi bangitshela ukuthi yena ngine STI ngenxa yakhe. Ngamtshela naye. Bangangizwa. Wena bafu uyatheka wena. Hayi lokho akukhuluma kwamanje ngiqala ngaye nje akazi mina ngitshelele ukuthi nje ngathi Bangizokutshelana ubhizi wena uloko uyavula amathanga
uyavula nje vula imilenze yabantu. Into enzakala wena bafo lo muntu lo mayisuka ethatha ifoni yami uthatha ifoni yami abuka ama message lapha ku WhatsApp and lento ayitholayo uvela ayifakela emqondweni akafuni ukungizwa Ngeke ngayifake emqondweni. Ngeke ngayifake emqondweni abantu besho uthi bekumnandi ukuba nawe. Hayibo. Lalela ngoba ngibizile la ngifuna ukugunyuluka into ephakathi kimina yini lento ugunyuluka phela ngaloku uyalena le qondo dabeni phela uyabona thami lokhu ngithethisa hayi ngeke ngathethi wena ungachaza mina ngiyangithethi ngeke ngathethi ngifuna wazi ukuthi ngidiniwe la phakathi wena kingaguthi wona izinto uvele nje uyibrush mama yazi into demzo kanjani amasimba lawo kulungile ke amasimba lawo into enzakalayo lana wena bafu njengoba umama ngimbizile lana ukuthi vele ezinye zezinto inokwenzeka umuntu engaboni ukuthi usagagamela hayi akwazi ungaboni ukuthi agagamela uthola ukuthi lo muntu lona uhambile wa esikoleni yabo njengoba efunda mhlawumbe uthola ukuthi ufunda le kude yabo manje cha uthi usala mina la era hayibo mangisele era mina ngiyakuhlonipha kodwa mina lapho nami ubuzo ukuthi ngilingeke baba ulingeka kanjani nentombi isuke ingekho nje ngisweke ngibuye yini kanti ngiyahamba ngiyajubala la ngisabuyi mina ukuthi mina ngisiyena umuntu owenza amaphutha angizange ngisho njalo wena njengoba ngakubamba uhamba nomfana nje esigangeni nje angazi nanenza nani sasibuye esikoleni ngakucela ukuthi mina hayibo ngakutshela nje ukuthi khona abantu ababamba inkunzi lapha ya ngakutshela ngathi ngizohamba nomngane wami usipha Imake nawe kanti uke angazi ntobo mina ngeke uzongibone mina ngikwenze into ngenze yona awuqhubeke wena nyama kayishi ngifuna sigcine phela isimo sakho sizame silunge makuthi siyalunga akasilungi qhubeka bafuna ulalela umuntu wesimame wesinye isikhathi uyazi ukuthi uthu emotional ezinye izinto uyithathela phezulu akafuni ukuthi alalele ukuthi kahle hamba kanjani yini yenza kahle yabo ukuthi nakuzana kunenye intombazane nje abayibizwa uSilindile sengayikhohlwa kudala ngahlukana nayo lo ntombazane yona intombazane leyana owangibamba nayo ke hayi ena yabo so naliphuma thatha lokho ke leso sithombe leso ukuthi naliphuma bamba nale ntombazane le face to face shuthi vele lawa amanye agcwele efonini vele obvious usiyakhala vele vele okay yasilalele inyama kayishi senzakala enye bafo ukuthi yazi ngiyamthanda umama hayi awungithandi wena so njengoba bengeke ngize ngikubize la sokuba bengakuthandi ngoba phela siyalungisa la silungisa imndeni la cha ubefuna nje ungibonisa nabantu into abafuna ukuyenza ngifuna akwanele ukuthi ungibonisa nabantu eceleni ufuna ke manje wonke umuntu ke manje uyazi ukuthi mina ngehlelwani mana lalela mina ngeke ngahlala phansi nawe ngakhuluma nje kahle njengoba sikhuluma asikazi ngoba hlezi sixabana mangimbiza la eduze mama ngicela sikhulume engibhizi ufunani mama ngicela sikhulume even ngisho efoni uyazi ukuthi ngiyafunda nginama assignment kumele ngisubmit uyazi ukuthi ipressure yesevasithi njani wena ngama weekend wena usuhlelini wena urelaxile angisuke phela ngama nama assignment manje ufuna wena aphinde azosubmit leya assignment leya bafaweka ama assignment asebenziswa ama hour hawu wena kahle manje awusenaso esinye isikhathi eceleni hayi angazi ngoba ngikubizile la ngifuna uyizwe ungizwe kahle ake simuzwe kahle ukuthi uthini surprise ake simuzwe kahle ukuthi uxolisa kahle kahle uthini axolisa sheshe phela ngizoxolisa lana into eyenzakalile before yini yenzeke lamantombazane la uhlezi wabona vele number 4 ngiyaphuzela sometimes musu uvika ngotshwala if sengiphuzile vele kuyenzakala ukuthi musu uvika ngotshwala amantombazane so umuntu ngizomnika number yami selokho engitestile abantu baseqaleni umnikezelana umnikezelana ngwaseqaleni vele so into enzakalayo lana ukuthi mina vele umuntu wesimame angididisekile esikepini kodwa phela sikho lapho unamanga wena ngibizile la ngifisa ukuya kude naye ngichithile ngiyavuma lokho futhi uzolungiseka ngeke kulungiseke
if isizobambisana ngeke ubone lokho ngeke ubone lokho ushwashwada nje ube busy okay ukulungile phela ngishoyo lana bafo ukuthi kulokhu ukuchitha kokugcina okwenzakalile bengithe angimbize khona la ngikhunyelwe ngidla usuku nosuku mina ngezinto njena bafo because lento lena iyakudla lento indaba ngasho ukuthi yini lento le ayisho uleke uthi yena yabo ngiphupha nakabi baba kanjani wenzeni cha bafo ngalala lana nomama omdala kahle mama omdala hayi intsha ke le mama omdala pho wena usuwehlisa amaphetho mama omdala ofuthi bhaqaza wena uyabehlisa wena ibo hayi ngeke fana hayi sengwayo ngizwe mama ngilalele phela khuluma umuntu lana engalala naye bafo ibo kunzima nokuthi uzosho ukuthi uba khuluma ngilalele lalale sengwayo woza nazo ijongo ngenza ucansi nomuntu omdala kahle kahle ubani lo muntu omdala ngala ukuthi umuntu omdala lokho ngibangela isicefe isho ukuthi ubani lo muntu omdala surprise ngalala noma wami angisaka utholala noma wami imali bhuti musu kusihlukanisa ngoba wawungekho wena awona umthetho wena umuntu wawungekho ngithi wena angingekho no sekwazi ukwehlisa iphepha lama wami iphutha enye into enzakalayo lana sethi iphepha lama musu ungitshela kabi wena yazi ungitshela kabi wena yazi wena hayibo wena musu ungikhozi yabona musu ungikhozi ungangikhozi yabona washingwe wasindela bhuti yabona bhuti wasindela yena kuyimanje nje ngoba lo muntu uzela inkinga manje no angifuni ukuhlala phansi ngeke ngikwazi ukuhlala phansi nalona ngikhuluma naye yinto engikhulumayo bhuti uyaqolisa wena ungathini wena umuntu la noma wakho kangamlalela hayi ngeke ngimlalele mina mana mo ima wahamba manje